Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kama kuphasana ke-channel inyofika. Isicelo ngizobalekile subscribe like le video le nikela kule channel. Kodwa kasinxusa ukuthi abantu abayeke ukungifonela ekseni futhi abayeke abantu ukungithumelela SMS, abayeke abantu ukungi-WhatsApp ngoba angazi why bengi-WhatsApp. And then when I respond to those abang-WhatsApp kuzobe ngathi I'm rude, kanti nabo they are being rude and disrespectful ukuthi bengi-WhatsApp. Ekubeni I always tell people not to WhatsApp me, and I don't know ukuthi why bengakuzwa lokho ngoba ngiyakusho audio le. Kubhaliwe lapha strictly calls, kubhaliwe never use WhatsApp, probably no WhatsApp, yabona. And but people keep on WhatsApping me, and when I tell them not to WhatsApp me, they ngokuthi yiphi number efuna sikufonele kuyo. Kanti guys I don't know, but isibheka le people likathi Tibuso, I don't know if it's Tebuso or Tibuso 6600 uthi ke sawubona phasa kusho ukuthini ukuphupha ubona abantu abaninzi beshonile. So isixolisi mase pronounce wrong igama lakhe, but asenze nje uphupha isidumbu, kahle uphupha idumbu la corpse. So asikhulume ngedumbu, sikhulume ngama corpse, abantu abafile, not that yes idumbu, abantu abafile idumbu, thina ngosithi idumbu noma ngesingizithi ama corpse. So number 1 uphupha idumbu sithathe njengophola kakhulu ma uyibona lokho kungasho ibhadi namashwa, kungabuye kukhombe nokuhaqa umoya omubi noma umoya ongcolile, kungakhomba kwembathiswa ithunzi lapha elibi abathakathi ayisuke lidinga ukuthi wena bese uyasukuma yahlambulula. uHagayi 2:13 uthi ke wayesethi uHagayi uma ongcolile ngesidumbu ethinda noma yikuphi kulokho uyakungcola na? Abapriest bamphendula bathi kuyakungcola. 2 uma uphupha futhi idumbu uphawu olubi uma uyibona lungabe lusho ukuthi ke lindela ukuzwa indaba ezimbi ezibhlungu futhi ezizokudumaza kakhulu. 3 yenzeka futhi uma uphupha idumbu kube uphawu olubi uma uyithinta, ngenzeka uyayithinta, lusho ukuthi ke abathakathi bayakugadla ngamathunzi amnyama futhi ke kumele usukume uthola usizo lokwelashwa noma lokugezwa. Unumero 19 verse 11 uthi ke othinta isidumbu somuntu uyakuba ngongcolile izinsuku eziyisikhombisa. 4 kuyenzeka futhi uma uphupha idumbu kube upha olubuma usiphethe, ngenzeka uphuphe uyiphethe idumbu, abantu banophupha esiphethe, lokho kusho ukuthi abathakathi bayakugadla vele ngamathunzi amnyama, kumele usukume wena uyohlanjululwa. Unomero 19 verse 16 ilowo nalowo uthinte endle ebulewe ngenkemba noma isidumbu noma ithambo lomuntu noma ithuna uyakuba ngongcolile insuku ezisikhombisa. Number 5 yenzeka futhi uphupha la isidumbu kube uphawu olubuma ziningi idumbu, lokho kusho ukwembathwa amathunzi amnyama ngenxa yegadla ezimbi zabathakathi. uDeuteronomy 21 verse 16 onke amalungu alowo muzi oseduze nobuleweyo ayakuhlamba izandla zawo phezu kwesithokazi esibulewe intamo esigodini. Kusho ukuthi ke kumele wena usukume uyohlanjululwa, kumele wena uyogezwa. 6 kuyenzeka futhi uma uphupha la idumbu noma ngezidumbu sikuthathe njengophawu olubi uma ubona isidumbu sakho, ngenzeka ubone isidumbu sakho noma uyibone uyisidumbu. Yes, kwabanye kusho long life uma uyibona ufile noma ushonile, kodwa futhi uma ubona isidumbu sakho lokho kusengaba uphawu olubi olusho ukuthi sekulahlwe ithemba ngawe, sebakudelile abantu ngenxa yokuthi mhlawumbe awunalo igalelo elibonakalayo nelibambekayo emphakathini wangakini noma kini. uIsaiah 14 verse 19 uthi ke kepha wena ulahliwe ngaphandle kwethuna lakho njengegatsha elinengekayo liqhokwe ngababuleweyo abahlatshwe yinkemba abehlala ematsheni omgodi njengezidumbu esinyatheleyo. Kanti number 7 yenzeka futhi uma uphupha idumbu sithathe njengophawu olumbi kwesinye isikhathi futhi olungasho ukuhaqwa ke umoya omubi, ithunzi elimnyama, kodwa kungaphinde kuchaze futhi uma ubona isidumbu lapho ukuthi mhlawumbe ukhona umuntu noma abantu
abangase bandlule emhlabeni obaziyo, okusho ukuthi kuyenzeka uphupha isidumbu kanti vele kukhona umuntu ozondlula emhlabeni, noma ubone idumbu kanti kuzofiwa yabona, ngoba abanye abantu baphupha into straight forward, but kona kakhulu kunokuhambisana kakhulu nento eyamathunzi, nento eyubumnyama osuke bukhona bukhaqile efuna mhlobo ugezwe, yabona kubona ufuna uhlanjululwe. Siyabonga kakhulu-ke Biblia zethu, ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokunikela kwi-channel, bese niyeke ngane ukuthi kungifonela kungi-WhatsApp, niyeke ukungithumela ama-SMS, niyeke futhi ukungibuza ukuthi bangithi mina ungangi-WhatsApp bese uthi ngikufonele kuyiphi inamba. Guys, yinye inamba enginayo, ayikho. Siyabonga. Kulega